UVusumuzi Kurt Matlala uthi wayengungqongqoshe uBhekicele uqamba amanga ngaphansi kwesifungo uveza ukuthi wamnikeza imali kabili. UMatlala utshele ikomidi lesikhashana ePhalamende eliphenya ngezinsolo zenkohlakalo embuthweni wamaphoyisa ukuthi wayengungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele wamnikeza imali kabili. Kokuqala wamnika u-300,000 wabesemnika futhi imali engu-200,000 kwesinye isikhathi. Uthi le mali yayingesiyo imfihlo phakathi kwakhe noCele kodwa uyamangala ukuthi manje uCele uyaliphika leqiniso phambi kwekomidi. Lezi zinsolo seyiphenduka udaba lwesizwe njengoba abahlaziyi bezepolitiki kanye nomphakathi bebiza uphenyo oluzimele ukuze kuvezwe ukuthi ngubani oqamba amanga nokuthi kukhona yini okuhlobene nokusebenzisa kabi amandla kahulumeni. There was no way from me sending my protectors to drive him to a wedding. There was no way he will get information from those guys. He don't know them. If he wanted information, he was supposed to all the time make sure that I'm with him so that he can suck information from me. But it was for his own benefit. I even gave him even money. If you are here to suck information, that money declare it somewhere that okay, this guy gave me this money, and then. But since we know that for him we want information, I had to ask money from him. I don't think he even declared that money. I gave him money twice. Yeah. How much did you give him, the first one and the second one? I gave him 300,000, and then on the second occasion I gave him 200,000. Kuze kube manje Bhekicele akakaphenduli kulezi zinsolo ezinzima kodwa kulindeleke ukuthi udaba luphenduke imbangela enkulu enhlelweni zezindaba njengoba liqhubeka nokusabalala. Isambane News sibuya nazo sishisa.